Dlule nje kuphilile bazalwane. Ya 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 ngizwa. Angidlule nje kuphilile. Gijima. Hey Nkosi. Uyabona mangabe ikholi sizothi wembheni. Ziyakhala. Yazika ukuthi khona la kuyohlaselwa khona nawe. Mina ke general ubeyathi mfethu ngikuthanda ngoba uyalimela iqiniso. Futhi awuncenye kuthanda. Last conference Yebo ngipheka uphilile. Engipheka nabanye mongameli. Bangipheka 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 ngase ngithi okay. Ngiyaluzwa lolu daba. Sizolivusa kwisinodi. Kodwa masilivusa lapha kwisinodi ngizoba nemibuzo enginibuza yona. Nibe seningiphendula ke philile. Athi hayi okay. Mhlambe bazalwane siye kwisinodi. Ngilifaka udaba. Ngiyiphose imibuzo. Wathuleka du. Wathuleka du bazalwane ngaphinda ngaphosa omunye. Kwathuleka du wasinda nje ngoba ngase ngimazi ukuthi akekho right. Ukube waye right bakumdima. Wayezothe buya. Engakalali nokulala. Ayithole ikholi yami. Kodwa ngenxa yokuthi isimo sakhe ngase ngisazi. Ngase ngiyathula bazalwane. Kodwa ilisebenzela ibandla le ntombazane. Anilimele nodwa mndeni wakaMdima. Sishayekile. Futhi kubuhlungu ngoba kulandelana eduze nomunye obeyisoshovu njengaye. Kodwa sizothi mndeni wakaMdima noma kunje asiqhubeke singabe sisabheka emuva. Yeah. Besilokhu esitula ke sinomongameli. Sithi siyaya siyobona uphilile. Silokhu esihlabelelile. Athi umongameli masibuya enkonzweni ethize. Sibuye enkonzweni ethize. Nami ngihlehle ngithi masibuye enkonzweni ethize. Kwaze kwasuka umem le Richard Bay wazombona bazalwane. Uthe mayisesendleleni ebuyele emuva ngamfonela. Ngathi usifice sinjani isimo? Ngoba ngiyangiwuvalo mina bazalwane ngangibona ngiqeketha nje ngiyayisaba into futhi nenyembezi eziseduze kwala. Wavelwa ngumsithembu wathi yazi ayikho into ethi uphilile uyagula. Konke nje ku right kuphilile. Ibona ukuthi phela ukhala ngamathambo namadolo kodwa nje ayikho into ethi uphilile uyagula. Hey ngakubona ukukholwa wemama uSikhakhane kuphilile. Yabona uma ngabe ethi ugeneral ngigcinile. Yeah. Akuwona mamshange dikhoni lo gcina wokuthi I have kept. Oh yes. Kodwa ilowo ukuthi ngiqedile finish. Ngoba fanele sibheke bazalwane sisishwa ukuthi isiZulu sivele sisho igama elilodwa lisho into ezihlukahlukene. Lokugcina akuwona oka kept ka general. Kodwa owokuthi ngigcinile ngiqedile ibanga lami. Fezile. Hey waqeda uphilile ibanga. Hey madoda. Yabona uma ngabe liqala lithi izinsuku zokumuka kwami seyifikile. Wavele wathola lowo musa uphilile. Wokwazi ukuthi your days are numbered. Ngoba uma ngabe sikhuluma ocingweni uthi sebengitshelile ukuthi akukho asebangakwenza. Hey Nkosi yami. Uthi izinto zami seyiphelile. Kodwa ngithanda ukuvala kwakhe baba umengameli uma ngabe sengilindele noma yini. Uyalizwa ikholwa eligcina ukukholwa regardless ukuthi udokotela usetheni mina ngilinde noma yini. Mhlambe wena uzothi kodwa ingane zami. Jesu. Madoda. Mhlambe wena uzothi kodwa abazukulu bami. Mhlambe ungathi kodwa umndeni wami. Kodwa uthi uphilile mina iyodwa into engiyenzayo manje sengilindile. Mina ngithi mangikhuluma naye ke ngithi yabona mina sikwengakaguli ngisho ugula. Ngithi mina ngeke ngisho into eyodwa general. Ngithi mhla uNkulunkulu engithatha engathi akakangiphi umzuzu nje wokuthi ngisho kanye ngithi ngiyothe kufeni komzimba owakathanda Sathi yona lento eyenza uphilile noma esesibhedlela kodwa azinze ekukholweni ukuthi noma inganyakaziswa lenyama futhi noma sengibona ukuthi ngibheke ekufeni kodwa inxa ngikuthanda sithi ngamakholwa azozinza ekufeni noma sezibikwa izinto ngoba sihlushwa amakholwa general ukuthi uma sekufika ukukholwa ukufa aqala abone ezinye izinto ngendlela ingabonakala ngiyibone indlela kodwa ikholwa leli belikholwa kodwa siqala ngiyibone indlela kodwa simbona uphilile uma ngabe isilelesi sithi ze ungikhumbule kwangathi naye ucashe ngaphansi kwawo lamagama wathi baba uzungikhumbule embusweni wakho wathi uJesu kwakhona namhlanje kwakhona namhlanje ngempela ngolesihlanu wayehamba emuka bazalwane kubantwana bakaphilile umama unithandile. Banidedele bathi hambani niye la nibona uNkulunkulu ningamkhonza kahle khona. Wangasho ukuthi nginifuna la ebandleni lami. Bambaneni ekholweni bantu abami. Ningabe nisasuka ekholweni. Ngibe nenhlanhla ke yokuthi umhlabelelo wami ngiwushera noma akaphilile. Engazi noma yingakho yini bese sondele kangaka la kimi ngoba bangeke ngaphosta nje 252 uyawucela. Nami mayike ngambona epostile 252 ngiyawucela. Ngihlala othandweni lwenkosi.